Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sifunde incwadi yesibili kaSamuel sahluko sesikhombisa ivesi yeshumi nesishiyagalombili kuze kuba amashumi amabili nesishiyagalolunye. Kwathi uNathan esekhulumile kuye uDavide inkosi wangena ethenteni lenkosi uSomandla. Wahlala phambi kwayo wathi, Nkosi Somandla, ngingubani nendlu yami iyini ukuba ungiphakamise kangaka na? Ungathi usho ukuthi lokhu kuncane emehlweni akho, Nkosi Somandla, ngoba ngaphezu kwalokhu unike inceku yakho isithembiso ngezizukulwane zayo ezilandelayo. Ubonise, Nkosi Somandla, umntana omuntu okuyakuza esikhathini ezisekude. Wasikhethela abakwa-Israyeli ukuba babe abantu bakho njalo. Wena Nkosi uNkulunkulu wabo. Awuqinise izwi lakho, Nkosi Somandla, kuze kube phakade. Izwi olikhiphile ngenceku yakho nendlu yakho. Feza lokhu okushilo, khona igama lakho liyakuphakanyiswa bakubonge bethi, Inkosi yamaviyo inguNkulunkulu, indlu yenceku yakho uDavide mayime iqinile phambi kwakho. Ngokuba wena, Nkosi yamaviyo, Nkulunkulu ka-Israyeli, uyitshene inceku yakho isithembiso sakho sokuthi mina ngizakwakhela indlu. Ngalokho inceku yakho inesibindi sokukwethulela lo mthandazo. Nkosi Somandla, wena uNkulunkulu namazwi akho aliqiniso. Unike inceku yakho lesi sethembiso esihle kakhulu. Mawuvume ngomusa wakho ukuhlahlamelisa indlu yenceku yakho, ukuze ibe yilokhu ihlala phambi kwakho. Lokhu wena, Nkosi Somandla, ukhulumile kuthi ngesihlahlameliso sakho indlu yenceku yakho ihlale ihlahlamelisiwe ingunaphakade. Ngiyithanda le ndaba. Uthe sekhulumile uNkulunkulu ngomlomo womprofethi wakhe, ebese uDavide aphendule ngezwi elilodwa elinamandla elithi, bengingubani mina Nkosi, nendlu yakwethu ibiyini ukuba usiphakamise kangaka. Thandwa zami, uma ngibuka impilo yami, ngibuka impilo yabantu engazana nabo, lo mkhuleko uhleli olimini lami. Bengubani mina Nkosi, nomuzi wakithi bawuyini ukuba wena Nkosi ubungathatha okubukeka kudelelekile emehlweni abantu, bewungathatha okubukeka kungenamsebenzi emehlweni abantu. Sho njalo ngelinye ilanga uDavide uthi mehlele esihlalweni sobukhosi, ebesebuza ingceku zakhe nezikhulu athi, kungabe ukhona yini owenzalo kaSawuli noJonathan osaphila ebengingaveza umusa wami nokubonga kwami kuyena? Yazi kuvuka kumina inkonzo yokuthi konke esinakho kuyisipho, akusifanelanga, kuyisipho esivela kuNkulunkulu. Bebekhona abekade bengcono kunathi, bebehlakaniphile kunathi, bebengcwele kunathi, benamandla, bevele emndenini
eyaziwayo, ehlonishwayo, edumileyo, enakho konke. Bengubani mina Nkosi? Nomuzwa kwethu bewuyini? Ngizalwa intombi mina ezalwa isalukwazi esasiyibiza ngomadakeni oyishaya inkinsela. Athofuna mina uyoqala emhlangeni. Ibongozayo le ntombi le ngoba iyazazi ukuthi iumadakeni ayinto yalutho. Iyazi ukuthi konke esikona manje uNkulunkulu wayisusa le. Khona umhlabeleli othi ungithatha la angibeke la ngoba uJesu nobubele nami. Bengubani mina Nkosi? Lo mkhuleko ungashiwo umzali ebuka abantwana bakhe beqedile esikoleni, ebuka abantwana bakhe befunda, ebuka abantwana bakhe besebenza, ebuka ekhaya bephila abantu. Athi kodwa bengubani mina Nkosi? Nomsebenzi wami ongiphe wona bengiyini ukuba ube nomusa ongaka kumina? Yazi uNkulunkulu usinikeza umusa ongasifanelanga. Yazi uNkulunkulu uyayakwenzele into efikisana ngamahloni ukuthi kodwa Nkosi yini lena oyibonile kumina? Yini lena oyibabazayo kumina? Nkosi yami bengubani mina? Nomuzwa kwethu bewuyini? Davide ukhaliswa ukuthi nangu Jehova ebanomusa naseyinganeni zakhe. Eyazi uNkulunkulu into ayenza kuDavide, ukhuluma ngabantwana abangakazalwa. Umbusisela abantwana uDavide angazi noma uyokabazale boba njani labo bantwana. Kodwa uNkulunkulu uyamtshela ukuthi ngiyobusisa nangabantwana bakho, ngiyophelelisa isibusiso sami. Khona amazwi ashiwo uDavide angithintayo uma ekhuluma ngawo, ngoba uphakamisa inkonzo engiyibona ijule ngendlela eyisimanga. Uthi uDavide amazwi akho Nkosi aliqiniso futhi amile ingunaphakade. Athi feza okushoyo khona igama lakho liyohlala elibongwa njalo njalo. uDavide bengiyini mina Nkosi? Nomndeni wami bewuyini? Yazi sibuka la esivela khona noNkulunkulu. Singakhomba ukuthi kwakufanele ngisale la, kwakufanele ngihluleke la, kwakufanele uNkulunkulu angilibale la, kwakufanele angidube la. Kodwa bafethu wangithwala uNkulunkulu. Wangithwala uNkulunkulu sengimthukile ngempilo yami. Wangithwala uNkulunkulu sengibhedile. Wangithwala uNkulunkulu ngenza izinto zami zobumnandi, zokungcola, zokukhohlakala, kodwa kwefihla ihlazo lami emehlweni abantu. Bengiyini mina Nkosi? Nomndeni wakithi bewuyini? Asambanga kahle abanye bethu, asikhulumanga kahle abanye bethu. Abanye bethu kwakufanele sidlule nobusha bethu, kwamele sidlule neface thizeni, kodwa kwanqaba umusa. Sho njalo ucula kamnandi, kwanqaba umusa. Athi ningibona ngiphila nje ngoba kwanqaba umusa. Konzo yokugcina uNkulunkulu ayivusayo engiyithandayo
uthi mina ngiza kukwakhela indlu, mina ngiza kukwakhela indlu. Angidingi kube wena ozokwakhela mina indlu, imina ngizokwenzela. Uthi uJohannes Paulus wesibili uPhapha uthi ningesabi ukuvula inhliziyo zenu, uNkulunkulu akasoze athatha lutho abantu abasha, kodwa uNkulunkulu yena uyakugcwalisa inhliziyo zenu ngakho konke nikuswelayo. Ndlovukazi yezulu ayibenathi sibusise sivikele. Mayisikhanyisele isinxuso lamandla negrasi elivela kuNkulunkulu somandla uyise benendodana nomoya ocebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwena Nkulunkulu wami. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Hlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekele ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocebileyo, ninguNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Manje hlemelise uNkulunkulu somandla, nilondoloze, nivikele, nikhanyisele, nguyise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.